Bingelele nababukeli bakho. Engingakusho ukuthi abaphathi beqembu bakubeke kwacaca ukuthi bafuna iqembu lithuthuke liye phambili. Okokuqala abakufunayo ukuthi iqembu linyukile esigabeni esingaphezulu kwalesi edlala kusona okuyi-ABC Motsepe League. So bafuna ukuthi isizini elandelayo lidlale ku-Motsepe Foundation. So yilowo msebenzi abawubeka emahlombe ami engithemba ukuthi ngizowenza ngokukhulu ukuyimisela. Nami ngifaka ulwazi enginalo bafanele abalawo Ulundi nasethimini yasoLundi especially ngoba ngingwala iZululand ukuthi ulwazi lami nalo ukwazi ukuthi i-contribute ekuthuthukweni kweqembu lasekhaya. Abalandeli bazofika e-stadium uma iqembu lenza kahle. Kujabulisile nge-weekend ukubabona kwi-Praise Bangosuthu Legacy Cup. Ngendlela bebelisapotha ngayo iqembu kuyasho ukuthi balithanda iqembu labo laseZululand. So okwethu ukuthi sibanikeze imiphumela le bayidingayo ukuthi iqembu liye phambili nanokuthi lidlala ibhola elizobajabulisa esokwazi ukuthi sibasuse emakhaya bekwazi ukuzobuka ibhola bebuyele emakhaya bejabule. Ya iy'ndawo zasemakhaya kunzima kakhulu kodwa-ke siyimisela ukungena wonke amakhono aseZululand sibheke ikhona sikwazi ukuthi nathi sisize abafana because ukuba khona kweqembu eZululand kumele kube kukhombisa umehluko ukwazi ukufula abafana basebancane besuke nasemgwaqeni besuke nasey'dakamizweni bekwazi ukuzodlala ngoba ithalente elikhona eZululand. Inkinga nje ukuthi mhlawumbe asikezi ngokwanele ukuthi sihambe silifune. So yilokho esiyimisele ukuthi sikwenze kule sizini. Siyacela kakhulu ukuthi besondele ngoba ngempela kunzima kulesi sigaba kubaphathi bamaqembu ngoba bakhipha imali ekhikhini labo and kunzima iy'ndleko ezinkulu kakhulu kulesi sigaba. So siyacela ukuthi osomabhizinisi besondele bezolekelela iqembu belekelele abaphathi beqembu nanokuthi even kwawona umasipala iZululand siyanxusa noLundi Local Municipality siyanxusa ukuthi belule isandla eqenjini ngoba limile nje limele wona umasipala waseZululand nowasoLundi. Nowabo isithini ifiso labo ekukhuliseni iqembu phambili. So nami ngithemba ukuthi ukufika kwami kuzowenza kakhulu umehluko and kulithatha iqembu kulizolelana abaphathi abasesebenzile khona. So ngiyabonga kakhulu ngokufika